usiage chapter 12, verse 13 to 23. Luke chapter 12, verse 13 to 23. Usiage Way
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizofunda ke isihloko sakhona sithi umlimi onothileyo iminako yomhlaba. Namhlanje ke sizokhuluma ngeminako yomhlaba. Luka 12:13 to 23. Isihloko sakhona sithi umlimi onothileyo iminako yomhlaba. So gxila kakhulu ke endabeni yeminako yomhlaba. Ngoba lo mhlaba esiphila kuwona une force of gravity. I-force of gravity umuntu njalo imdonsela emhlabathini. Umsebenzi wayo ke lo. Noma ungazama ukugxuma ephezulu kodwa i-force of gravity ikhona. Donsela phansi njalo. Mnako yomhlaba ke leyo. Yona ke siyaziyo ukuthi ikhona le force. Kodwa eyaphezulu hayi asiyazi. Edonsela umuntu phezulu. Ngoba umuntu uvalelwe emzimbeni. Manje lo mzimba udonseleka phansi. Kanti umoya waphezulu kusukela nje kudalweni komuntu wadala umuntu, uNkulunkulu waphefumulela kumuntu. Kusho ukuthi umoya uwasezulwini vele nje kwasidalo sakhe. Awusiwona wala. Kusukela ekuqaleni. Akuyona into entsha ukuthi umoya akusiyona into yala. Kufuneka kanjena ke kuthiwa omunye wesixuku wathi kuye, "Mfundisi, shona kumfowethu kuba abelane nami ifa." Kepha wathi kuye, "Mngane, ubani ongimise ngibe ngumahluleli noma umahlukanisi phezukwenu na?" Wayesethi kubo, "Bhekani, nixwaye ukuhaha konke, ngokuba ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla yakhe." Wabalandisa umfanekiso wathi, "Izwe lomuntu othile onothileyo lathela kahle, wazindla phakathi kwakhe wathi, ngizakwenzani? Lokhu ngingenandawo engingabuthela kuyo ukudla kwami na?" Wayesethi, "Ngiyakwenza lokhu, ngizakudiliza izinqolobane zami ngakhe enkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. Bese ngithi kuwo umphefumulo wami, umphefumulo wami nempahla eningi ebekelelwe iminyaka eminingi. Phumula, udle, uphuze, jabule." Kepha uNkulunkulu wathi kuye, "Wena sula, ngalobo busuku umphefumulo wakho uyakubizwa kuwe. Pho-ke izinto ozilungisileyo ziyakuba ngezigabane na? Kunjalo zibekela ingcebo enganothile kuNkulunkulu." Wayesethi kubafundi bakhe, "Ngalokho-ke ngithi kini, ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembatha. Ngokuba ukuphila kukhulu kunokudla, nomzimba unesambatho." uJesu Kristu inkosi. Inkosi ibusise ukufundwa kwizwi layo. Lana ke esifunde khona sithola sizwa indaba ukuthi omunye wesiqu ngiyacabanga ukuthi lo ubengesiyena umfundi wenkosi uJesu, kodwa ube omunye nje wesiqu. Manje mayifika lapha enkosini uJesu uthi, "Mfundisi," umbiza kahle. Futhi naye inkosi uJesu iyavuma ukuthi ingumfundisi. Uthi, "Mfundisi,
shona kumfowethu ukuthi abelane nami ifa. Angazi ke ukuthi leli ifa bekufanele umfowabo abelane nalo bekungelikabani. Mhlawumbe ngelikayise wayesehamba uyise emhlabeni. Mhlambe umfowabo ngoba eyisidlakele namandla kunomfowabo wayesethatha lonke ifa lakhe. Nelika mfowabo mhlambe walithatha. Manje lo muntu wesixuku uya kuJesu. Uthi ke nansi inkinga yami. Ngifuna ifa. Kube ngathi into engiyizele la kuwena mina ngizofuna ifa. Ngazi ukuthi wena uzeleni enkosini uJesu. Abanye mabeshumayela bajwayele ukuthi banqakisane ngezinto zabantu. Bathoza uzothatha izinto zabantu zakho. Lensizwa ke mhlambe nayo yayifikile uzothatha izinto zayo enkosini uJesu. Kodwa ayitholanga lezi zinto zayo enkosini uJesu. Angazi ke wena ugijima ukonqaka izinto zakho kulomfundisi ukuthi uzoyithola yini. Kodwa lo muntu akayitholanga izinto zakhe kade eyifuna. Ubenganqakiswanga kena ngaze ngizwe inkosi uJesu inqakisa abantu izinto. Ithoza uzothatha izinto zakho. Cha, angaze ngizwe. Lona kodwa yena angazi wayishunyezwe ubani. Ukuthi kunezinto ezitholakala kuJesu ezalomhlaba ezanokuphila. Ungazocela izinto zalokhu kuphila kumuntu othi akanayo indawo yokulala. Othi yena nje uthi akanayo nje indawo yokulala. Sizocela ke yena ukuthi nangu mfowethu unezinto zami anginawo amandla okuyithatha kuyena. Anginawo amandla ukuthi ngilithole leli ifa kumfowethu. Ngifuna ukuthola ngokuthula ngegunya lakho. Akangeni leyo nto inkosi uJesu. Lapha kuverse 14 ithini inkosi uJesu ithi wathi kuye mngani ubani ongimise ngibe umahluleli mina nje ngimiswe ubani umahluleli. Futhi ngabanye bazithi inkosi uJesu wena mubona mina uzobona umuntu ozokwahlulela izinto zalelizwe noma ubona umsindisi. Ngoba inkosi uJesu izele ukuzosindisa abantu bayo ezonweni zabo. Ilokho akuzele. So Moses ngesono uza ngenkinga ebhekene nezulu. Uzoyithola impendulo eqondile enkosini uJesu. Kodwa kulezi lomhlaba kungenzeka ukuthi ucele inkosi ifuna ukuthi ufuna kwasezweni iqala lapha kuMateyu 6 verse 33. Ithi funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. That's the first thing. Bese ethi ke khona konke kalokho okunye nidingayo nikufunayo kuzokwenezelwa nini. Ayisho ukuthi nizokuthola lokho enikufunayo. Kodwa kuzokunezelwa. Ichaza ukuthini mayithi kuzokunezelwa. Ichaza ukuthi inkosi izonipha ngoba vele iyakwazi nikudingayo. Kodwa ngaphezulu kwalokho ebezonipha khona ngokudinga kwenu izophinde yenezele, provided you seek first the kingdom of God and his righteousness. Uma ungaqalanga ngalokho yokushikashikeke nje. Ushikashikeke nje ufane nalensizwa nalomuntu. Uthi uzocela enkosini uJesu kube ngathi ayikunakile. Kube ngathi ayikuzwa. Kube ngathi ayinandaba nawe. Inkinga uqalanga ngakuzofuna lokho kubalekile. Ngoba yona into eyizele kahle emhlabeni ukuzosindisa abantu ezonweni zabo. Okunye nokunye sekuyalandela. Uma nje ungaya enkosini uJesu ngento yokuthi okokuqala ngizofuna umbuso wakhe. Ngizofuna ukulunga kwakhe. Lezi zinto ke ezilindele kakhulu inkosi uJesu kimina nakuwena. Ithi ke ngibani ongimise ngibe umahluleli noma umahlukanisi phezukwenu na? Igcine embuzweni ekukhulumeni nalomuntu. Igcina lapho nje
ayisaqhubekeli phambili ukukhuluma nalomuntu wesiqulu. Kodwa uma ubheka lapha kuverse 15 uthini inkosi uJesu wayesethi kubo bengathi manje uyamyeka ngoba lo uzofuna izinto zezo useyamyeka umshiya nombuzo nje kuphela uyamyeka uthi okay yabona ke nina eningilandelayo hayi ngoba nizofuna izinto zezo ngoba nizofuna mina alilalele lana bekani nixwaye ukuhaha konke bengazuthi into eyinkinga kumuntu ukuthi umuntu abe nokuhlahla kuthiwa bhekani vulana amehlo ngoba mangabe ungaziwavula amehlo kunezinto ongeke uzibone bese mose wavulela amehlo ubheke bese uyaxwaya yini le kumele uyixwaye akuzona inyoka akusiba abanye abantu abahlebayo nabakuzondayo akusibo makhelwane akusiyo amadimoni akusibo abathakathi akusiyo amadevil worship ekuthiwa waxwaye kuthiwa nje xwayani ukuhaha konke nanzo-ke into ekumele uyixwaye kakhulu uma ufuna ukuhlangana nenkosi uJesu and kunabantu abasesihlogweni ngenxa yokuthi nje behlulwe ukuxwaya ukuhlahla ngoba ukuhlahla kuzokudalela iy'nkinga ezinkulu kuzokwenza ukuthi ulahlekelwe ngumbuso wezulu usungayicabanga-ke wena lento ihlahlela kangaka usungayicabanga-ke lento empilweni yakho ekhompyutha noNkulunkulu enhlizweni yakho lento othi uma uvuka nje ihlezi la engqondweni yakho into yokuqala nje oyicabangayo ebusa ingqondo yakho nenhliziyo yakho xwayani ukuhaha konke ngokuba ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla yakhe phila komuntu nje akumi ngobuningi bempahla yakhe lapho ku-16 abesethi-ke wabalandisa umfanekiso wathi izwe lomuntu othile onothileyo lathela kahle wazindla phakathi kwakhe wathi ngiza kwenzani lokhu ngingenandawo engingabuthela kuyo ukudla kwami na lo muntu becebile nothile and yabona uma ubheka abantu abanothile abacebile kaningi angikhulumi mina ngomuntu owenilotho angikhulumi mina ngomuntu ogwazayo noma ogwazisayo njengabantu abasebenza kahulumeni abaningi babo hayi mufuna ithenga le ka 10 million uzonginikeza mina u4 million uzoyithola leyo angikhulumi ngalabo bantu ngikhuluma ngomuntu oyisigwili ngokwakhe ngokujwayelekile umuntu oyisigwili umuntu okhutheleyo osebenza kakhulu na ukusebenza kakhulu iBhayibheli liyasikhuthaza ukuthi masikhuthale lithi yanentuthaneni vilandini ngamanye amazwi ivila alifuneki kodwa kunento ekhona umuntu oyisicebi kaningi usebenza kakhulu njengalo muntu abuthe okuningi kuhle lokho umuntu owakwazi ukuthola ithuna lenkosi uJesu wayeyisicebi kodwa inkinga ekhona ilento inkosi uJesu yazi yathi
kulula ukuthi ikameli lingene embotsheni yenaliti kunokuba umuntu wesiceba angene ezulwini. Ngani na yilento esikhuluma ngayo namhlanje, imnako yomhlaba. Uyabona, ngizolinganisa njengomuntu wesiceba kunathi sonke la emhlabeni. Kunesikhathi lo baba kade lale office ashade nalona ahambe ashade nalo unemali kunathi sonke la, futhi wazalelo la ePitoli, kodwa akahlali la eSouth Africa. Isigwili kodwa indlela asebenza ngayo angeke abe naso isikhathi noNkulunkulu. Inkingi lapho ekuthandeni uthi usunakho lokho nakho unaso yini isikhathi noNkulunkulu. Nansi into ebalekile, ngoba lento oyithandayo izosuke ikompete noNkulunkulu, kube necompetition manje. Sisazofika mhlawumbe ngokusizwa inkosi lapho. Uthi lo muntu ngizakwenzani lokhu ngiza kudili lokho, okay, uthi ngiza kudiliza izinqolobane zami, ngakhe enkulu ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami, bese ngithi kuwo umphefumulo wami nempahla eningi obekelelwe iminyaka eminingi, phumula udle uphuze ujabule. Kepha uNkulunkulu wathi kuyo, wena siwula lokhu ubusuku lobu busuku umphefumulo wakho uyakubizwa kuwe, pho-ke izinto ezilungisileyo ziyakuba ngezigabane na. Kanjalo kozibekela ingcebo enganothile kuNkulunkulu. Lapha kuMateyu 6 ethi inkosi uJesu ningazibekeleli ingcebo emhlabeni. Lapho khonisela, kukhona uqwala, kukhona inuku. Uthi kodwa zibekeleleni ingcebo esezulwini. Lapho akukhosela, akukho kuqwala, akukho nuku. Bese ke lapha ku-22 wayesethi kubafundi bakhe, ngakho-ke ngithi kini, ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani, nangomzimba wenu ukuba niyakwembathani, ngokuba ukuphila kwenu ngokuba ukuphila kukhulu kunokudla, nomzimba kunesambatho. Ukuphila kukhulu kunokudla. So into kumele ukhathazeke ngayo ukuphila kwakho ukuthi kuzophelelaphi, kunoma ukhathazeke ngokudla. Bese lithi iBhayibheli nomzimba mkhulu kunesambatho, ngoba bekumele ukhathalele ukuthi lo mzimba uzophelelaphi, lo mzimba uyilo yini ithempeli likaMoya oNgcwele, kunoma ukhathalele isambatho ukuthi ngizokwembathani, ngizobukeka kanjani. Omunye azangayo enkonzweni ngoba esithi anginayo impahla eyanele, futhi mina ngifika ngempahla yodwa enkonzweni. Umuntu usekhathazekile manje, useboleka nemali, ungena kwamashonisa ngoba ukhathazekile. Ake sidlulele kuverse 29 ku 34. Khona lamaphuzu ekufanele sifike kuwona. Verse 29, nani maningafuni eniyakukudla neniyakuphuza, ningakhathazeki, ngokuba konke lokhu kufunwa ngabezizwe bomhlaba, kepha uYihlo uyazi ukuthi niyakudinga lokho. Kodwa funani umbuso wakhe, khona konke lokho kuyakwenezela nina. Lokho ke kufanele sikufune. Verse 32, ungesabi umhlaba omncane, ngokuba ungesabi umhlaba omncane, ungesabi mhlambi omncane, ngokuba
kwathandeka kuyihlo ukuninika umbuso. Thengisani ngeni nakho, niphe abampofu, nizenzele izikhwama ezingagugiyo, ingcebo engapheliyo ezulwini, lapho kungasondelisela kungoni nundu khona. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yenu, lapho iyakuba khona nenhliziyo yenu. Ngithela kusilona icala ukuceba. Kodwa nanga kamazwi okhiyela. Verse 33 no 34. Thengisani ngeni nakho. Awukwazi ukuthi uthengise ngento ongenayo. Yikho kuthiwa thengisani ngeni nakho. Niphe abampofu. Kusho ukuthi uma ngabe inkosi ikuphila ukuthi ube namandla kweyisigwili, uyathengisa ngonakho uphe abampofu. Nizenzele izikhwama ezingagugiyo, lokho uzenzele isikhwama esingagugiyo. Shuthi ngesikhathi uthengisa ngonakho unikela kwabampofu, kungalesi sikhathi uzibekelela ingcebo ezulwini. Yebo kukhona kusemhlabeni, kodwa manje usuqala ubeka eyasezulwini. Ingcebo engapheliyo ezulwini, lapho kungasondelisela kungoni nundu khona. Umuntu wake waphana cishe wakwaba nayo le experience ukuthi uthi ukhiphe utho kuwena bese kusale kujabula wena. Ngobani? Usuyibekelela ingcebo esezulwini njalo. Ngesikhathi ifika le ngcebo ezulwini, kuyajatshulwa ezulwini, upheka usibanibani wena, ulahlekelwe ngokwasemhlabeni, kodwa uzuzile ngokwasezulwini. Kube ngathi ubeka imali yakho ebhenki uya investor. Kodwa mangaba unaka ngokwalomhlaba uzobona ulahlekelwe mawuphana. Kanti uya investor ngoba le ngcebo yakho isezulwini. Verse 34. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yenu, lapho iyakuba khona nenhliziyo yenu. Mhlambe ke singakafiki la, singaqhele verse 34. Lapha ku verse number 33. Ake sibheke izenzo 42 verse 42. Le ndaba esho inkosi uJesu kwenzekalani abantu mabe wenza lawa mazwi. Umphumela okwenza izwi likaNkulunkulu. And eminye yawo sibona kusela emhlabeni. Kuthiwa lapha isihloko sakhona ibandla laseJerusalem. Izenzo 2 verse siqale verse 32 ku verse number 47. Kuthiwa baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemkhulekweni. Yabona ke la umuntu onake izinto zezwe ozibekelela ingcebo yasezweni, ingqondo yakhe ihlala ezintweni zezwe. Ngesikhathi ihlezi engcebeni yakhe, lokho kwenza ukuthi azithole engasagxilile kuNkulunkulu. Kodwa laba bantu into abayenza bona baqinisela esifundisweni sabapostoli. Yabona ke mangaba kuthi umuntu uyaqinisela, uqinisela entweni ngoba ngokwenyama isuke ngemnandi leyo. Kusuka ngesiyona into enjoywa inyama yakho. Uyenza ngoba uqinisela. Baqinisela ke esifundisweni sabapostoli. Nasekuhlanganeni, kungemnandi ukushiya imindeni yabo bahamba ohlangana lapho kufanele bahlangane khona. Kodwa baqinisela kulokho, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemkhulekweni. Bekhuleka noma kungavumi, bekhuleka kungemnandi noma bebona ngathi imkhuleko abayiphendula, kodwa beqhubeke beqinisela. Kwake verse 43, kepha kwaba yilona lo muntu wehlelwa ngokwesaba. Yabona ukumesaba uNkulunkulu kuqale kuphi la? Eqiniseleni esifundisweni sabapostoli, ehlephuleni isinkwa, ehlanganeni ndawonye, beqinisele emkhulekweni, bese behlelwa ukwesaba. Sibusise ukumesaba uNkulunkulu. Kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Laba bantu bahlangene bamsaba uNkulunkulu, wenza uNkulunkulu ngabapostoli, wenza izimangaliso. Mhlawumbe izimangaliso zibanjwe nje yithina la enkonzweni.
ukuthi asiqinisele esifundisweni sabapostoli, asiqinisele emkhulekweni nasekuhlephuleni isikho nasekuhlanganeni. 44 bonke abakholwayo babendawonye. Sindawonye yini kwelikamoya? Yebo sihlangene namhlanje kodwa sindawonye yini kwelikamoya? Bahlanganyela izinto zonke. Bathengisa ngemfuyo nangempahla. Kuthwani lapha kuLuka 12, thengisani ngenako. Benzane lapha? Bathengisa ngemfuyo nangempahla. Babela bonke ngayo njengokweswela kwabo. Kuthwani lapha kuverse 33 kuLuka 12, thengisani ngelinakho niphe abampofu. Balenza laba bantu izwi. Bonke ngayo njengokuswela kwabo. Verse 46, imihla ngemihla baqinisela nganhliziyonye ethempelini. Bona lapho behlangana khona ethempelini beqinisela nganhliziyonye. Behlephula isinkwa ekhaya. Badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo. Bafike bathengisa ngabanginakho, babela abampofu. Mase bedla-ke badla ngenhliziyo emhlophe ethokozayo, ngoba banakho kulomhlaba okokudla, kanti futhi bazibekele ingcebo yabo ezulwini. Le ntokozo ivela kuNkulunkulu, ivela kuMoya Ongcwele, ngoba izwi lithi ukujabula akusikho ukudla nokuphuza, kodwa kungukuthokoza kuMoya Ongcwele. Futhi uMoya Ongcwele uyena owabenza bathokoza, batbedla bengazilile nokudla kodwa babethokoza ngenxa ukuthi indaba iqale ngokuthi benze izwi eliphuma emlonyeni weNkosi uJesu. Uverse 47 uthi-ke bemdumisa uNkulunkulu, bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo, ngoba bebelenza izwi. Inkosi ibingenamahloni yokuthi ithathe abantu balande izobafaka ebandleni, ngoba iyazi ukuthi vele labantu bazofika kunobungcwele, bazofika kunoNkulunkulu, bazofika kungekho abantu abazobafundisa ukuhleba, bazofika kungekho abantu abazobafundisa ukufeba, kungekho izinsizwa ezizobashela, kungekho izintombi ezizobasejusa mabefika ebandleni, kodwa bazothi mabefika ebandleni bafice kukhona uNkulunkulu, ngoba ibandla lingumzimba kaKristu. Bazofika kukhona uKristu kuleli bandla. Yikho-ke inkosi yabaletha yona abantu. Lana asiza ukuthi bayashumayela, no, kodwa inkosi uqobo yabalanda abantu, yabasondeza, yabaletha ebandleni eliphilayo. Uma singaphila njengobungcwele, lento le eyenzeke la ingenzeka naphakathi kwethu, ngoba izwi lenkosi limi njalo kuze kube naphakathi. Ngisazama-ke ukugxila-ke lapha kuthenini verse 33 kuLuka 12, thengisani ngenakho ukudela komhlaba lokho, niphe abampofu, nizenzele izikhwama ezingagugiyo, ingcebo engapheliyo ezulwini. Lokhu kungasondelisela kungoni nundu khona. Verse number 34, ngokuba lapho kukhona ingcebo yenu, lapho iyakuba khona inhliziyo yenu. Lapha uma ubheka kuMark chapter 12, muqala kuverse number 28, angisazufunda ngenxa yesikhathi. Lapho sithola inkosi uJesu iphendula umbuzo owawubuzwa isazimthetho noma ummeli. Ummeli uyabuza ukuthi esephendule kahle inkosi uJesu indaba yokufa eyicacisa ukuthi ihamba kanjani. Useyabuza ukuthi manje-ke umuphi umthetho omkhulu kunayo yonke? Ithi inkosi uJesu, umthetho omkhulu kunayo yonke wothanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho, nangawo wonke umphefumulo wakho. Indlela leyo kufanele uthande ngayo
uNkulunkulu. Laphana ke kuverse 34 kuthwani, ngokuba lapha kukhona ingcebo yenu lapho uyakuba khona nenhliziyo yenu. Yabona ukuthi inhliziyo yakho mayisengcebeni yakho izosuka inhliziyo yakho kuNkulunkulu, wawuphula kumthetho omkhulu kunayo yonke ke wena. Uzoyaphika usuphula lo mthetho. So le ngcebo yakho akusikho ukuthi kungaba ingcebo nje yokuba nemali. Ngithe kunama sentences awu5 lapha inkosi uJesu ubheka kuMateyu 6 ikhuluma ngakho ukukhathazeka. Kuleyo ngxoxo leyo uyithola inkosi uJesu isikhuluma ngamehlo. Enye ingcebo yomuntu ukuthanda nje izinto ezinhle nje. Thanda nje ukubuka nje izinto ezinhle nje. Njalo nje uhlala ufuna ukubuka lokhu nje, ukubuka lokhu, ukubuka lokho. Omunye uthanda ukubukwa. Uyuzi esibukweni ufuna ukubukwa nje. Ufuna ukuthi masefika lapha emall emadolobheni afike nje buka kanje impela abantu bahambe bebuka nje ajatshuliswe yilokho. Ingcebo yakhe ke leyo. Omunye ingcebo yakhe ingane zakhe. Ndlela leyo nje ayithanda ngayo. Akafuni lutho ngazo, angaze asidedele ziyobuka opopayi lapha ku TV ngoba zishaya tantrum. Mangabe bengababuka ngopopayi. Abese benankinga ke singenwa amadimoni ingane zakhe zimhluphe ngenxa ukuthi nje ubuswa izona. Yizona izingane manje sezibusa ikhaya. Sekuyingcebo yakhe ke leyo. Ingozi ke indaba yengcebo. Ngoba lento le ngisho nabakhethiweyo inkinga kubona. Nabefundisi inkinga lento kubona. Iyabehlula yabaxaka. Sithola le ndaba lapha kulokhuza encwadini yeSambulo, Sambulo 3. La indaba yengcebo ixake enye yabefundisi. Omunye wabefundisi kodwa ubizwa ngengelosi ikho ngindideka kanje ngithi enye. Revelations chapter 3 siqale kuverse 14. Kuthiwa lapho ke nakuyo ingelosi yebandla lase-Laodikeya loba ukuthi lokhu akushoyo Amen, ufakazi othembekayo noqinisileyo, ukuqala kokudaliweyo kukaNkulunkulu uthi 15. Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi kawushisi. Sengathi ngabe uyabanda noma ushise. 16. Ngakho ke njengalokhu usivivi ungashisi ungabandi, ngiyakuhlanza uphume emlonyeni wami. 17. Ngokuba uthi ngicebile kangiswele lutho, kanti kawazi ukuthi ungolusizi, nokuhawukelwa, nompofu, nophuphuthekayo, nohambaze. Ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe, nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe, kungabonakali ihlazo lobuze bakho, nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho ukuba ubone. Inkinga ingcebo la. Yabona umuntu mangaba inhliziyo yakhe iseyintweni zezwe, imenza ukuthi kwenzeke lento eyishoyo inkosi uJesu ukuthi umuntu angekhonza amakhosi amabili. Ngoba inhliziyo yakho izosuka inamathele kwenye idelele enye noma idele enye, noma uthande enye uzonde enye phakathi kokubili. Manje la inkinga mangaba inhliziyo yomuntu ihlezi entweni ethize, ibuswa okuthize, noma ngabe kubukeka kukuhle kungenasono lokho, kodwa mase ibusa leyo nto ingakudalela inkinga yokuthi ube sivivi. Kungabikho isono esizosikwazi ukuthi sisikhombe sithi usibanibani udle lesono, noma wenze lokhu nalokhu njengoba la sifunde khona. Asikho isono esibalayo la.
ukuthi wenze lokho okuyisono. Kodwa inkinga esithola la ukuthi le ngelosi isivivi ayibandi ayishisi. Yini yenza ukuthi ingabandi ingashisi? Kunengcebo ezibekelele yona, izibona icebile, izibona inotho, izibona sengathi konke kuhamba kahle. Kanti inkinga manje isize yaba sesimeni sokuthi iyamthanda uNkulunkulu ngala, iyafakaza, iyashumayela, iyawenza umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa nazi izinto zasezweni nazo iyayithanda. Ayithandi futhi izinto zasezweni kuthiwa ziyisono, cha. Ithanda lezi zinto zezwe ezingesona isono, kodwa manje inhliziyo yayo isigxile kakhulu kuzona. Manje kuthiwa lapha kuverse 17 ke, ngokuba uthi ngicebile, kangisweli lutho, kanti akawazi ukuthi ungolusizi, nokuhawukelwa, nompofu. Kusho ukuthi ngokwasezulwini, ngoba inkosi uJesu sezulwini, ezulwini umpofu, ezulwini ulusizi, ezulwini masibheka sibona ngokuhawukelwa wena. Kodwa wena ngoba usibheka ngokwesola lo mhlaba uzibona konke nje kuhamba kahle kuwena. Nginakho engikudingayo, inkosi ngibusisile ngalokho, kuhle lokho, kodwa inhliziyo yakho ikuphi? Ngoba ithi inkosi uJesu, lapho kukhona khona ingcebo yakho nenhliziyo yakho izoba khona. So kwesinye isikhathi kudinga ukuthi uvume ukulahlekelwa ingcebo yasemhlabeni, izinto zomhlaba, ngokuthi ulahlekelwe ngazo, yizo ngokuthi uphane ngazo. Ngoba vele uzoyishiya njengale ndoda enza isibonelo ngayo inkosi uJesu. Yafa ngalolo suku, wayisiza ngani ke ukuba nengcebo? Kodwa yasezulwini, ngeke iphele, ngiyakutshela mina. Ngeke iziphele. So iyona ngcebo ke ekumele sizibekele yona, ngokuthi inhliziyo zethu sizipositione ekuthandeni. Siyamthanda yini uNkulunkulu ngeinhliziyo zethu zonke, nangeyingqondo zethu zonke, nangemphefumulo yethu yonke na? Uma usibheka nje wena usuku lwakho nosuku, yini ekubuswe engqondweni yakho, yini ekubuswe enhlizweni yakho, yini ekubuswe emphefumulweni wakho? Lokho ke kuzodetermine ukuthi what is your destination. Your destiny will be determined by what you have or what rules in your mind. So lento ehlala la isengqondweni yakho, lento ekubusayo, yona ke ezokudonsela lapho mawudlula kulelizwe lapho ikhona leyo nto. Abantu abathi bake babona isihloko, bathi umuntu ofebayo usendaweni eyifebe, uyafeba lapho ufebe ngasathanda. Kusho ukuthi yona destiny, ingcebo yakho ibese kufebeni, yakuthatha ke yakubeka kufebeni ke lapho kathi inhliziyo yakho ikhona vele. Mangabe useyintweni zezwe, izokuthatha ke mawufika ngale noma yini ke leyo, mangabe ukuthi uthanda ukwenza umsebenzi nje, ufike uwenze nje lo msebenzi. Abathanda ibhola bayadlala ibhola esikogweni. Ngobani? Ingcebo yabo isebholeni. Ingcebo yabo abanye nje i-entertainment. Mhlambe i-entertainment esithi masiyibheka sithi ayisona isono, kodwa nje i-entertainment nje ihamba phambili kulo mzalwane. Yona destination yakho ke leyo. Ngoba la ingcebo yakho ikhona, nenhliziyo yakho izoba lapho. Mayelapho inhliziyo yakho kushuda yisekho ke uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu nesikhwele, unomona, awunomhawu uNkulunkulu. So into ezokusiza ukuthi position inhliziyo yakho njengamanje, ukuthi isuke ezintweni ezenza ukuthi isuke kuNkulunkulu. Ngoba yileyo naleyo nto ifuna ukuthatha inhliziyo yakho, kanjalo noNkulunkulu ufuna ukuthatha inhliziyo yakho. Akenqaba uNkulunkulu ukuthi ube nezinto zezo, kodwa ukuze inhliziyo yakho isondele kuNkulunkulu uphana ngazo, bese ube nokuthokoza kuMoya oNgcwele, bese ngaphakathi kwakho kuhlala uMoya oNgcwele. Noma unazo izinto zezo. Lengelosi ke lapha kuverse 18, noma kulokho zamasiqhubeka noverse 17, kanti kawazi ukuthi ngolusizi, nokuhawukelwa, nompofu, nophuphuthekayo, nohambazi. Lengelosi ayisenamehlo kamoya. Ngobani? Into zezwe, imnako yezwe,
and ingubo kamoya isisukile sihambaze lapha ezulwini babeyibuka babona nje umuntu ongenamehlo okuphuthekayo babona nje umuntu ohamba nje engagqokile ngoba akanayo ingubo kamoya. Ngani? Imnako yalelizwe. Uthi-ke ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe. Yabona ingubo ayithole enkosini uJesu umhlophe nje kuphela, ayinabala. So siyathenga kungengamali. Lisho kanjalo iBhayibheli, lisho kanjalo incwadi ka-Isaya ethi wozani nizothenga kimi kungengamali. Lana ke asithengi ngemali inkosini uJesu. kuNkulunkulu nje asikhiphi nje imali sithi siyathenga, no. Akukhulunywa ngokuthenga imali, cha. Ukuze ucebe nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe ungabonakali ihlazo lobuze bakho nomuthi wamehlo ukugcoba amehlo akho ukuba ubone. Yadingeka lo muthi wamehlo ukuthi umzalwane abone, ngoba kuyenzeka omunye umzalwane ahambe nje kanti uphubuthekile akanawo umuthi wamehlo. Izinto zezwe lezinto ingqondo yakhe igxile kuzona isize yavala amehlo, avaleka amehlo abe phuphuthekile. Akasaziboni noma ke mbethe, akasaziboni ukuthi kulika moya kuphi, yena uzibona ehamba kahle kanti inkinga imnako yezwe. Masithandaze. Sezubeli siyathoba ngokubuso bakho, siyathoba kuwe Nkosi, siyabonga Nkosi ngamazwi osikhona. Sengathi ungasipha ukuhlakanipha Nkosi ukuthi sithenge kuwe Nkosi kungengamali. uNkulunkulu oyingcwele, singathengisi ngokuphila kwethu kuSathane, singathengisi ngokuthanda izwe, ngoba izwi lakho lithi umuntu othanda izwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Ngoba Nkosi wena umdalile umuntu nomzimba wawenza ukuthi awube yithempeli likaMoya oNgcwele. Yikho Nkosi ukuthanda izwe kudala ubutha kuwe nomuntu, ngoba Nkosi umuntu umdalile ukuthi inhliziyo yakhe ihlale kuwe. Washo kanjalo Nkosi kuJoshua, wathi Nkosi amazwi alesi siprofethi makangasuki emlonyeni wakhe, wathi kodwa akozindla ngawo ubusuku nemini, khona uyakuhlahlamiselisa indlela yakhe. Babatho ingcwele, uma sifuna indlela ezulwini simelwe ukuthi amazwi akho ahlale kuwe, kuthi kithi nawe uhlale kithi Nkosi, nathi sihlale kuwe, ukuze uNkulunkulu oyingcwele uhlahlamelise indlela yethu. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu oyingcwele ukuthi nginembala usiphe umuthi wamehlo, Nkosi yamakhosi, sithenge kuwe uNkulunkulu oyingcwele konke esikudingayo Nkosi. Usivule amehlo kamoya, siqonde Nkosi uma kunezinto ezisithumbile singaboni, siqonde uma kunemnako Nkosi yezwe ezama ukukhompitha nawe uNkulunkulu oyingcwele, siqonde uma sesithunjiwe isitha Nkosi singabonanga, siqonde uNkulunkulu oyingcwele uma uNkulunkulu onamandla sesisukile kuwe sesivivi, ngoba umfuna umuntu osivivi Nkosi, ufuna umuntu oshisayo. Uma umuntu Nkosi esivivi uyamhlanza uma engaphenduki kuwe. uNkulunkulu oyingcwele, silekelele ukuthi siphenduke sibe ngabantwana bakho Nkosi yamakhosi, sishisekele umbuso wezulu. Ingqondo zethu Nkosi zihlale ebukhoneni bakho ngezikhathi zonke. Uguqula isimo sengqondo Nkosi yethu ukuthi ibe yintsha uNkulunkulu onamandla, ukuze sibe namandla ukukhonza, sibe ngumnikelo ophilileyo nopheleleyo nothandeka kuwe uNkulunkulu oyingcwele. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu onamandla ukuthi amazwi akho ahlale ngempela Nkosi yamakhosi ezimpilweni zethu, asibuse uNkulunkulu oyingcwele ubusuku nemini. Baba, sicela egameni elihle lomsindisi wethu iNkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Won't it be